Alright, seningizimu Afrika mzazi igama ngusizibongo ngwasho sizenkalakatha sizwe zinhla sifuna baba kwami ubaba uGadla bathi uGadla bethithiza baba uNcumalo namhlanje ungizwe ubiza imbizo yamabhinqa lapha eMabhidi. Uyibiza ekutheni uzozama ukuthi noma uzoveza ukuthi njengamabhinqa iliphi iqembu azolikhetha banika amavoti abo njengamabhinqa nation. Uyibhinqa baba uGadla ubungozi balokho ibuphi nanokuthi khona lokho umuntu azokwenza kuphusile yini njengomuntu omdala ongaphambi kwakhe kweminyaka. Usho ukuthi Ungizwe njengoba esifuzele ukuthi azothi amabhinqa asakaliphi iqembu noma azohamba leliphi iqembu. Asikhuluma lapha ngoba akakamemezeli kusayinto ayishiwo emavidiyo sho uye. Kodwa njengomuntu osemdala ubungozi balokho lokudedengu balokho ikuphi noma mhlambe ubuhlakani balokho azokwenza ungakanani. mfethu umuntu ngizokuqalela nje ngihlahle ngemuva. Umuntu ofana nesilo samabandla. Isilo samabandla isilo sethu sonke. Ngoba kuyisilo sethu sonke akufuneki kube khona lapho esizobambelela khona size sibone ukuthi ubambelele ngampela. Induna yamacala kufuneki icheme ime ithi ngima ngampela neqembu lezepolitiki ngoba amaqembu ezepolitiki kuyaguquguquka. Lento iyenza nje yazi amaqembu ezepolitiki awanalo iqiniso. Ngoba uma benalo iqiniso baphikisanelana usholana ukuthi iqembu eliphikisayo kodwa kuba kukhona abantu abenza kahle. Ingani iqembu eliphikisayo lingakwazi ukuncoma ukuthi cha kulokhu ubhedile kulokhu wenze kahle.